amanzi aphinki wasebenzise indoda yakho ingathi mayifika phakathi kwabanye abafazi banuke kahle okudlula wena wasebenzisa amanzi aphinki indoda yakho mayiphuma ayingafisi ukulamanisa kusasa cabanga ukuthi sengikhuluma sekwanele sengiyoze ngivuke umoya elokugcina ke Matifana lilonke siphinde futhi sikubingelele siphinde sikwamukele mbukelo ohlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show hleli phansi ke kanje and uyazi ukuthi mabe hleli kanje sinokuthi mabe seyindaweni ekuthiwa black and white angazi ukuthi ubani okusuke kuthi umnyama ubani okusuke kuthi uyakhanya kodwa izinto esizilungisayo nje ziningi kakhulu silungisa ikhaya lakho umndeni wakho ipipi lakho isnowball sababakhe isnowball sababakhe cela nami ukhona uphakathi wayo sokhuluma naye yaba Gumede abathi ngiyaphila bhuti kunjani hayi no I'm sure abantu abasathuka ukusibona sindawonye manje ngoba ngisho sifika kubona suke sikanje hayi sebejwayele hayi no sebejwayele sekumnandi nje umnandi njalo ukuqhokela kwePirates umnandi oyelele ano angikunikeza ithuba nje ukuthi babingelele sanibonani bafowethu sanibonani ngaphansi kohlelo umjolo show umthokozisi lo kwaGumede odume ngelika fele emntweni ngiyanibingelela nje kakhulu bingelele endaweni esesidlulile kuzona ngibingelele nala sisaya khona Matifana I know siyajabula ukuthi uphinde wabuya futhi siloke sibe nawe unyaka uqala wabaphakathi namanje kugcineni uthe awubuye futhi uzele nani ke namhlanje ngoba siyazi ngiyangibona baze bakuthathe ngisho ama clip amancane into oyishilo nje kule show ngisingayibona isi trend mhlawumbe ku TikTok ko Facebook ayikubi cha Matifana kona kuningi engingakhuluma ngako ngoba unyaka sesiyawuphetha ngaphambi kokuthi ngikhulume ngiye phambili angiqale ngibonga Matifana abafowethu nodadewethu abaphuma enkalweni eziningi abanye baphuma izulu libalela abanye izulu lina kunomoya kumakhaza beza la sithi sizobe sikhona and bayafika ngobuningi babo bafowethu sibonga izandla edlula ikhanda ngibongisa namaphipeni madoda ukuthi niyafika nizobonga nizoncoma cha asiyasebenza isakhuluma ngepipi elisebenzayo ake ngiyikhuze le sengake ngayikhuza ngiyaphinda ngiyayikhuza iyekeni indlwabu angiyikhuze le bafowethu bodadewethu iyekeni indlwabe ngiphinda ngicabanga kwesibili noma kwesithathu imnandi nje nankosi yami soye kanjani imnandi indlwabe inkinga uma ngabe usuqedile yabo la usuyisola khona soyibona khona usuyisiphuphu kufanele uyothatha imisula yakho lapha uyisule wena ngethawula lakho yila ubona khona ukuthi kahle le nto ayilungile uyazi Matifana ukuthi ubungozi bendlwabe bukhulu kangakanani kunabantu namhlanje abangayitholi ingane through indlwabe bayishaya kakhulu indlwabe ekukhuleni kwabo so noma ngabe uketshezi soliphuma kufanele loshaya iqanda lufika lapha soluweek angakwazi ukushaya iqanda indlwabe ayihambi futhi yona indlwabe u98% wendlwabe usukuhamba nemimoya emibi maye abantu nababona abathi silwane so indlwabe awuvela usukuyishaya noma ngabe nini ushaya siphi isikhathi akusuke ngasuki kuwe ukuthi ushaya indlwabe kusuke sekukhona umoya othile osukungenile ngaba umoya ofuna ukubulala inzalo kuwe ngaba umoya ofuna ukufaka isicwacwa noma isichitho kuwe uyabona nje insizweni eshaya indlwabe isikhathi esikhulu ayithandeke ebusweni azithandisiseki yes bafowethu ishayeni niqhubeke kodwa inobungozi indlwabe ngeke nginilawule phela ngiyena uJehova ngesingambe ngizothi yekeni nizama ukushela nizama ukuqonya noma nambe niyothenga komzini okokuqala lokho ngazoma ukhona nomunye umbuzo ngaphambi kokuthi ngiqhubeke ngiyabona ukuthi ngoba vele sesila epipini sesize salithini ngiye ngibona ukuthi abantu abaningi banake especially thina abantu besilisa uthola ukuthi manje ngithi mengiyibuka mhlawumbe esibukweni ngithi mengiqonywa la le ngane izokhala ngalo size abantu bathi banepipi elincane kubalekile ukuthi silikhulise noma as long as ulikhandile nje ukuthi kumele ingena lisebenze asiphinde Matifana leyo sikhuluma okwesithathu namhlanje leyo isizathu esiziphinda izinto ezodwa asikhumbuza abantu ngoba unyaka usuyaphela vele kufanele sirevise kufanele sibuyise esesike sakhuluma ngoba ngicabanga ukuthi ivideo yethu yokugcina le enye sesoyenza mhlambe ngosuku olukhulu lomhla ka28 so bafowethu leyo yokukhulisa ipipi nanamhlanje ngisasho into efanayo
iyekeni madoda leyokhulisa ipipi. Amadoda awanayo inkinga yokuba nepipi elincane ngoba azalwa nawo lwasayizwa lela pipi lawo. Abantu abanenkinga abantu besifazane ngoba usayizi wenkomo losukona umkhulisela yona akazalwanga nawo. Uthole ekuhambeni kwendlela yakhe. Uthole usayizi abahlukahlukene bese wena ufuna ukuyokhulisa ipipi ngomuntu okade ehamba eyifaka. Abantu besifazane abakufunde ukuklina inkomo, abakufunde ukuyithanda inkomo, abafunde ukunakekela inkomo yabo ngoba akuthina sonke esinamandla nesinamapipi akwazi ukubekezelelana nosayizi bembobo zabo. So ukuze usayizi wembobo uhlezi usesimone esisodwa ulingana le ndoda yakho ngoba phela uzuthi indoda ayikhulise ngoba uyiqhathanisa nobani. Ngoba phela ngeke uvele uthi angikhulise ungangiqhathanisi namuntu. Shuthi khona olazi elikhulu. Khona lo wena omaziyo nalo sayizi. So mina iblame angiyibeki kuthina amadoda. Awungavikela amadoda kodwa leyo ukukhulisa high blame ngibeka kubantu besifazane bafowethu sithandeni yes nibahle ebusweni ibani bahle ke nangaphansi. Hey futhi ke kunabantu njengamanje kuza ukhisimusi abantu bayathanda ukuthi basithumelele imali basithanda ukwenza ngeindlela eziningi ezihlukahlukene. Enjani imali ekumele si-accept ebantwini enjani imali engamele si-accept? Muhle lo mbuzo matifana. Bafowethu njengoba ku December ingozi ka December zikhona emgwaqeni zikhona emagcekeni zikhona kuyona yonke indawo. Ngicela nigade imali eninikwa abantu. Ugade imali oyinikeza umuntu mangabe ecela imali ezimthengela idrink hamba umthengela idrink umnikeze idrink. Uma ngabe umuntu ufisa unesifiso sokumthengela something hamba umthengele lonto umlethele kodwa ungamniki imali. Imali manje unikeza imali ubani sekuyabe uyabuyela emsebenzini ngoJanuary emsebenzini awusafuna umuntu. Sekuyabe imali kuwena kayisahlali kanti kunemali wayinikeza umuntu ngendlela errong wena wamnika uthanda kanti lo muntu uzothatha imali yakho hamba uyisebenza. So njengamanje indlela zokuthwebula inhlanhla kubantu ziningi. Nayo leyo kupha umuntu imali eyenye eyindlela abathakathi abayisebenzisayo ukuthwebula inhlanhla zabantu. So lilonke yes sinenhliziyo ezinhle uDecember manje. Gada ukuthi imali awuyikhiphi ucash unikeze umuntu. Gada ukuthi awuhambi udla noma ngabe kuphi ngoba kuyena wonke umuntu okuthandayo futhi akuyena wonke umuntu ozokuphakela ukudla okuwukudla. Abanye abantu bapha ukudla ongekona ukudla ngesonto elizabe bese siyakuncapha. Musu ukuhamba udla. 3 yekela ukukhuluma indaba zabantu. Musana ukuhamba nenkemfuza izindaba. Last year wabaqhatha abantu emndenini. Umndeni kwawuzwane kwangcwatshwa kwafika uauntie nehlobo zathi hayi bantu ababhudi ngenilambe sikhona nalapha. So this year ke uzophinde futhi uyohlangana nalezo hlobo uphinde futhi ukhulume zonke indaba ezogcina eqhatha umndeni. So yekelani ukukhuluma indaba ku December ezoqhatha imndeni esinami incane. So asikugwemeni ukuthi sihambe sikhanda izitori ezogcina ziqhatha imndeni nabantu. Yes. Okay. Hayi no ngiyakuthola. Ngiyeza ukuthi uthe siqala washo ukukhuluma ngomhla 28. Izikhiphana ngomhla 28 kwenzakalani? Okay, ngomhla 28 kunomuntu oqala ukubuka la. Mhla 28 ngicele abantu ukuthi abangafika ekhaya belengisa izandla abafike nezipheko beze ekhaya kwafela emntwini kubo kafela emntwini ngoba khona kwami sekhaya uma wami usakhona usaphila. So abeze igama lomuzi wasekhaya kuthiwa isezulwini akukhona ngoba kuyila uzothi mawufuye khona kodwa isezulwini ngokwegama lemizi ngoba imizi enegama lakhona. Ebese igama lesigodlo sasekhaya kuthiwa isesibhedlela. Ingakho ekhaya kwaphiwa isibhedlela noma nifika nifike nibone ukuthi kuyakhiwa kwaphiwa isibhedlela la abantu bezophila khona. Ingakho ngihamba amazwe namazwe ngihambe ngiphilisa abantu. Ingoba abantu sebedlale kakhulu abantu. Mina ke mawufika ekhaya uzofika uhlala izinsuku uyohamba ekhaya ngoba usuphila. Ukudla kusekhaya yonke into isekhaya ukhululeke ngayo yonke into uzoyifica ekhaya. Okwami nje ukuthi ufike wena nokugula kwakho ebese ngiyakulapha ngiphinde ngibakhumbuze amatifana abantu ngomhla 28 kuzobe special ekhaya siqala mhla 27 28 29 sikhona soqala ngomhla 15 siphele mhla 20 khona somhla 21 siya kumhla 25 kuzoba khona ke lesa segcekeni ekhaya esizoba sekhaya kuphela. So kulabantu abazofika bezofuna ukuhlola ekhaya ngicela uphathe u1 rand ishumi u2 rand u5 rand ohlangene ebese uyakhuluma yonke into ofisa ukuyikhuluma kuwo bese ugoqa ngephepha elimhlophe ufike naye ekhaya usuyigoqile usukhuluma zonke indaba zakho aqeda kuyo ufike naye ekhaya
mina lo mali yakho yimina ozokwazi inkinga oyikhulumela nayo sibese ke sikwenza konke ke ufisa ukuzokwenza ekhaya so okuzobe kwenziwe ekhaya okusho ukuthi ngibonisane nawe ngomsamo wakho nangekini nangokuhlupheka kwakini nangokuhlupheka kwakho abanye bathi ukuhlola ku-8 ekhaya so nanoma ngabe nini kuzobe ku-8 ekhaya okusho ukuthi uma uzobonisana nami ufuna ngikubonise ngikuchushise makuphoqa ukuthi kufike esigabeni sokuhlola sikuhlolele kuzobe ku-8 ekhaya wow hayi ukuthi kuzobe ku-100 200 500 ku-8 nje kuphela because ukhona omunye umuntu ofike ngadinga ukuhlolela edinga ukuthi nihlale nixoxe one on one ebese umqhamukela nesolution ahamba ulungisa izinto bese ziyakhanya izinto kuzobe ku-8 hayi ngiyakuzwa uke washo ukuthi siyahamba njengamanje endaweni and khona umhla le weekend esiyakuyona I think umhla 7 8 9 6 7 8 kulapho so senze njani lana ke sikephi ngibonela ngathi khona indawo siyakuzona futhi kuleli sonto leli kusasa sizobe sisemnambithi olesihlanu umnambithi bafowethu isheshe lifike ngo10 kuya ku2 sobe semnambithi sisuke emnambithi siye egoli eWanderers kuzobe kuyisabatha eWanderers bafowethu sofika ngo10 kuya ku4 bese siyahamba siyophumula sivuke siye erank ekuthiwa isenkomeni le yama long distance khona egoli sizofika khona egoli kuzobe ku 9 to 2 masuka lapho siyadweba shona eCape Town masishona eCape Town sicela iBloemfontein Northwest emagarage bafowethu wonke sizowangena sesiyofika eCape Town nize emagarage nizoyibona nje imoto ehudula inqole ebhala ufele emntwini evalweni sizosithola lapho nithola amakhambeno Bloemfontein Kimberley Northwest bafowethu okwenu asuba nalo usuku oliqondile kodwa wonke amagaraji sizowangena sizonifica khona ufele emntwini nomatifani ebese esontweni lomhla ka12 13 abantu sizobe kulesihlanu nesabatha lelizayo sizobe sise Cape Town eBellville lesasikhona eduzane kweSanlam Center masisuka lapho mhla ka15 seMossel Bay masisuka eMossel Bay sishona ePE masisuka ePE sishona eMthatha okusho ukuthi zonke lezi indawo wonke amagaraji akhona siyawangena lawa semgwaqeni ozosifikisa eMthatha siyawangena mhlambe ke okungaba elami lokugcina njengoba uye ekhaya sifonele noma fika uzolanda into yokuchela ekhaya ungangeni ekhaya ungacelanga uma umuntu okholwayo before ungene esangweni ekhaya khuleka uma umuntu ongakholwa uphila ngokuchela njengami thatha izinto zokuchela uchele 1 2 bafowethu bodadewethu niye emakhaya and ngoJanuary nibuyele emuva manje usanemali mcupho umfazi wakho akangabi toys lokudlala abanye abafana mcuphe umfazi nqwele mcuphe umfazi bafowethu ngiyanicela nibacupha abafazi benu ungayicuphi intombi umfazi bafowethu uyakhandwa umfazi uyakhiwa mhlambe ngibeke ngesizulu esiqojema mcuphe umfazi wakho uma umshiya uphinde ubuye futhi esaseyilonto kodwa ligade indlela ozomcupha ngamfazi ungamcupha umfazi ngendlela ozothi noma usufile iqhubeka imhluphe leyo ngoba uzoba isipoki ubuye kwelamathongo uzohlupha umfazi asazi iqaqa kanjani leyo nto leyo okwesithathu bomama ningadlali obaba nishade nabo amanzi aphinki wasebenzise indoda yakho ingathi mayifika phakathi kwabanye abafazi banuke kahle okudlula wena wasebenzisa amanzi aphinki indoda yakho mayiphuma ayingafisi ukulamanisa kusasa cabanga sengikhuluma sekwanele sengiyoze ngivuka umoya elokugcina ke matifana lilonke ufele emntini bafowethu ipipu yalapha ufele emntini inkomo yalapha amagcebi yawalapha izinto zokuthola imisebenzi zikhona izinto zokuyiclean izinto zeinduna izinto zalo lonke uhlobo lwesichithi nishana ngalo emjolweni nasempilweni nasemsebenzini kukhona konke bafowethu kukonke ngiyakwenza kuyatholakala kwafele emntini zikhona inamba umatifana somcela ayifakela ezantsi ukhona uFacebook akafele emntwini olawulwa imina fele emntwini mthokozisi fele emntwini Gumede kulo Facebook ngikhona uzongithola lapho ngiyabona I know uqedile kunjalo ke soke sibone ukuthi abantu ngoJanuary bazoqala behamba kanjani ama relationship abo bewalaphile namatotolozi inkomo amagceke nawo uqobo ungathi moqhamuka nje kube khona abantu abanyanyayo ngicela uconfirm le ndaba yokuthi angiyitsheli ngiyayithithizela nje sidalo because ukubona uma behlangana nabantu abakholwa ukuthi mina like bave bathi matifana kanti uthula nje matifana
ngiphansi isidalo nkosi yami angiyitsheli hayi bafowethu kuyisinoko nje isidalo sakhe esidaliwe nje ujam nje nabaki isidalo sakhe wena mawuya kuyena mjabulela umakho umkhulule wavela ulula udlale naye unjalo nje vele kunamahloni isidalo sakhe nje bafowethu so lilonke bafowethu ayihlanganene endleleni indlela eseyisalele salelo mnambisi salelo egoli salelo Cape Town mostly BPE umthatha siyabonga kakhulu bafowethu unyaka omuhle ngiyabonga kakhulu bafowethu shembe unyaza lube nani ngiyabonga siyabonga kakhulu ukubukela kwakho ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yakho ebizwa ngokuthi Umjolo Show nizwile-ke bakithi ujam nje okudalwa hayi ngoba ngisuke ngiyitshela ngani yimi nje bafethu lo nisuke nimbone mina-ke because la ngisuke ngidila nabantu so yabo mase sesibonana like in person kuba yenye indaba kodwa-ke ngigcwele ngani siyabonga kakhulu siyabonga